ngibonga inhliziyo anayo, inhliziyo yokudlula. Kuningi nje asifundise kona ngempilo yakhe, angakhulumi. Njengoba angakhulumi, uyabona uSibusisa ukhuluma indaba enkulu leyo ukuthi ekhaya likhona elinye isonto wayeshumayela ekhaya, ngaze ngafoyinela uchairman wami athi hayi umuntu omdala soyagula la ndlini, abeshumayela akasakwazi kwenza lutho, soyagula. Angithi ngingumuntu yabuya inqondo yami ukuthi ngani enkonzweni bekashumayela lo muntu manje sowuguliswa yini, and serious uyagula. uNkulunkulu ngobe umbizile uma fika bla ebandleni umpha amandla, bese athi makafika ekhaya umzimba ubuyele ebuthakathakeni bawo. Ungasethi hayi uyazenzisa brother.